Siyathokoza Ehlosini. Umuntu-ke angithi into oke uzama ukuyivikela kakhulu angithi ingqondo yakho nemizwa yakho. Ayikho into ebaluleke kumuntu angithi njengengqondo nemizwa yakhe. Ngoba lezo zinto uma uhluleka ukuzivikela ila kuqala khona iy'nkinga zakho as umuntu. Ngoba phela yizona izinto ezikhombayo ukuthi wena umuntu, ingqondo yakho nemizwa yakho angithi. Lezi zowu-two ziyahambiselana kuwena, izona izinto eziyi-main eziyinjini kuwena as umuntu esikhomba ukuthi umuntu. Uyabona leyo nto? Once ingqondo iyaphazamiseka nemizwa iyaphazamiseka wena as uwumuntu beside iy'nkinga ngabe ezedlozi, ezezithunywa, ngabe iy'nkinga eziphesonali noma kuthiwa yiphi inkinga, eziphi isisindo beside zona. Uyabona? Uma kwalimala ingqondo kwalimala nemizwa. Uma dideka ingqondo dideka nemizwa yakho, obvious sezikhona iy'nkinga. So nazi iy'nkinga beside ezinye nje zomhlaba wezinye iy'nkinga zakamoya. Sengikhuluma ngawe nje as umuntu. Izinto once zalimala zowu-two uya-disconnect-a as umuntu. Uyabona leyo nto? Uba lost as umuntu. Ingqondo izoshayeka angithi ilimale udideke. Imizwa angithi nayo idideke angithi. Uyalimala nasegazini, uyalimala nasenyameni angithi, uyayibona leyo nto? So kukhona la ugesi ongadonsi kahle angithi ukuthi wena uproof ukuthi umuntu eyiphinde futhi iyephi kule nto ye-gender. Angithi ugcina usoyi-opposite gender ngama-actions akho angithi ngendlela oziphatha ngayo ngoba manje ingqondo ngithi ishayekile, imizwa ishayekile. Usazathi ungalaphi angithi wesilisa or wesifazane ugijima yonke indawo. Leyo nto ufuna uyiqaphele kakhulu, ufuna uyivikele kakhulu uma uwumuntu nje. Ingqondo yakho nemizwa yakho ilezo zinto zibalulekile ukuthi ziprove ukuthi uwumuntu. Ngiyabonga kakhulu.